So shashong fatima rasa sprene shashau kozane utine uyatokutera this time around. Oh no, I gotta say this. Le podcast kangizwe amabhinqa nation engaphasi kwameg. Oh god damn, kuzomela ukuthi baye ukukhuluma ngaye, otherwise kuzophoqeleka ukuthi ayivale le podcast. Uma benaye ukukhuluma ngaye, uThokozane, oh test me then, test me. I will have to close it down. Ngoba lapha nobhadile ukuthi ngicela le podcast ingaphinde ikhulume ngegama lami. Isicelo lesi angelwi namuntu, kodwa ngiyacela angithandi sekwanele manje na. Angideleli muntu ezimpini sengaphuma kuzona, kodwa ate bengitolele manje sengi-right. Uma beyizinsizwa abaqhubeke, ngeke ngihlulwe ukuvala le podcast mina. Kusho lapha uKhuzane, it is kwenza ukuthi I can vouch for him. Khuzane mhlawumbe usethule almost for 2 years or 3 years, I don't know, but sesithi isikhathi kwabakhona ukuthula endimini kaMaskandi kunokuthula nje. And akayibuke mina le podcast ke ngathola mhlawumbe uthi inkabe emxasa ukuthi ade ngalathula isikhathi ukuthi ibuke, but it is what it is. uThokozane otherwise uyivala akukaze kube into elula ukuvala uLoutube, but if ufela esho kanjalo ethi angayivala, angayivala, but I think umuntu unelungelo lokusho futhi uma kukhona into angayithandanga ukuthi okay angiyithandi ni mhlambe manikhuluma ngami nikhuluma kahle, I don't know, like uthi ingangithi yakhona ithini, but it is what it is. Isho kanjalo ingane kagogo manje mithi enough is enough. Otherwise kumele ukuthi nimkhuze ke ungizwe, otherwise ngeze nibe na podcast mapini.